Bengisacela sisimdola uvule icala. Lento iyicala ukuthi umuntu eqabula isithombe sakho ngaphandle kwakho kwemvumo yakho. Lento ukwehlisa isithunzi nasemndenini wakho. Ngisacela uvule icala. Lo muntu ngifuna eboshwe ezefe. Hello everyone, hope usuku lakho luhamba kahle. Uyatrenda-ke uSweet ngokuthi azihlaze aqabule isithombe sikaZimdola ngenkathi edlula esitolo sakhe. Uyahleka ukuthi yindaba engazisheleli kuyena uZimdola uma emdinga kunokuthi ayibukanise nabantu. Nombhejeke naye useze waphawula ngalolu daba njengoba ngikukhombisile ekuqaleni kwevideo. Awuzwa nto please. Mbamba la ngathi. Ule. Ewana. Ngifaki la bhana. Bengisacela sisimdola uvule icala. Lento iyicala ukuthi umuntu eqabula isithombe sakho ngaphandle kwakho kwemvumo yakho. Lento ukwehlisa isithunzi nasemndenini wakho. Ngisacela uvule icala. Lo muntu ngifuna eboshwe ezefe. uZimdola kubengakaphawuli kubengakaphenduli ngalolonke lolu daba lakhe kule video le etrendayo yakhe uSweet ecabuza isithombe sakhe ke. So ngizoku-update ke uma uyena kuZimdola esephendulile noma ke esephawulile. So make sure ukuthi uyasubscribe ukuze phela ungeke uzophuthelwe mase ngikutshela ukuthi ugcine ethini uZimdola. But okwamanje ke sivala la i-video namhlanje sibeka unqi. I really hope ukuthi enjoyile i-video namhlanje. If you enjoyed, make sure ukuthi smash the like button, uphinde usmash na subscribe button, and mina I will see you in the next video. Bye.